Ngalingeka makhelwane, ngathandana nomyeni wakho makhelwane. USathane makhelwane ukhona phela ngane yakwethu. Angazi nami ukuthi ngizothi ngeke ngilinge uSathane unjani makhelwane. Ngiyacela nje. Uthini kumina manje, uthini kumina? Yonke le minyaka manje mina ngiyahlukumezeka, ngiyashadisa ney'ngane zami manje. Uyangibuka, siyabingelelana, siyaxoxa. Yini le yenza ukuthi ungi-avoide njalo uma ngifuna ukungena kwakho? Makhelwane ngiyaxolisa makhelwane, akukho okunye engaphinde ngikusho. Welcome back imbukelo weBlack Life TV. Isiqopho sethu sithi sikhipha izimfihlo with myself Black Bakasela. Kunohlelo olufuna ukufika la olimini lami kodwa ke siyazi ukuthi sibili siyibabe. Anyways, niyazi ukuthi lolu hlelo sikhipha izimfihlo ila umuntu esimnikeza ithuba lokuthi agunyuluke, akhiphe lokho ngaphakathi acabanga ukuthi kubalekile ukuthi akuveze kade ehleli nakho isikhathi eside. Njengamanje kunoma useduze kwami, ngicela ukuthi naye simnikeze ithuba ukuthi enze njalo, asitshele ukuthi yini la fisa simsize ngayo Black Life TV. Ngithathe leli thuba futhi ngokukhulu ithuba kubingelele mawami. Sawubona njani? Ngiyaphila ngani yami. Ngiyaphila. Cela ungitshele nje kuphela ukuthi uqhamukaphi, ungalisho igama lakho nesibongo. Ngiqhamuka eNanda. Uqhamuka eNanda mawami. Yes. Mhlawumbe ufisa sikusize ngani la ka-Black Life TV? Ngisacela ningisize lana kunento engihluphayo engikhathazayo emoyeni wami. Isikhathi sesiside ngathandana nendoda yakamakhelwane. Manje indoda yakamakhelwane angisekho right, sengiyagula. Ngigula manje indoda isinako lokho okusho ukuthi umuzi wayo. Manje sengisaba ukuthi izingane uzozixosha la bese kuthiwa ngiyashona. And umakhelwane akayazi lemfihlo le. Manje ngisacela ukuthi umakhelwane iqhubeke indaba ifike kuyena ngikwazi ukuthi ngixolise kumakhelwane. Okay, so sab akazi nobibile kakuzwanga kahle. Yes. I-story sithi uthandane nobaba wamakhelwane. Yes. Wena uhlala umakhelwane wakhe nawe. Yeah. So kwase kwenzakalani? Ngase ngiyagula. Wagula. Yes. Okay. So baba ufuna ukudla umuzi wakho manje? Baba ufuna ukudla umuzi wami manje. Mehambile wayophuza ubuya athi umuzi owakhe. Umama wamakhelwane, umama wakamakhelwane ubengayazi le ndaba ukuthi ngithandana nendoda yakhe. Oh. Manje izingane uzozixosha mekushona mina bese uthatha lo baba umuzi. Manje ngifuna umakhelwane ukuthi ngihlambuluke kuyena ngesenzo engisenzile kumyeni wakhe. Oh, izingane zakho baba noma ezakho? Izingane zami. Wedwa eceleni. Yebo. Manje ubaba uzothatha kanjani umuzi? Ngabe khona mhlawumbe nikuhlanganisile la kubhala ngasese? Awukho esakubhala ngaseso kusho ukuthi amawili uyawabona, uyawazi, mhlambe ngenzeka ukuthi awantshontshe Ashintshe izinto. Oh, novalo. Yebo. Ukuthi ngoba usespenda isikhathi eside ehleli nawe kuningi akwazi. Yebo. Senesikhathi semiyeke mingaki mhlawumbe mawe ifunga amandla ukuthi sitshele nizwana nobaba? 15 years. Okay. Abantwana bakho wena bakhulile? Bakhulile abantwana bami. Oh. Ufike vele sebekhona? Ufike bekhona abantwana. So abantwana bakho abakaze bayibone yonke lento? Abakaze bayibone lento. Usho ukuthi ubaba ngekamera lami elingaphandle ubaba ungena nje ngaphandle. Yes. Oh, okay. So ofisa sikwenza ukuthi sikusize ukwazi ukufonela unkosikazi kababa? Yebo. Umbekele udaba? Yebo, umbekele udaba. So ubudlelwane bakho naye umakhelwane imnjanje vele ke for the past 15 years? Bu-right ngoba ubengayazi lemfihlo engaka. Wena kade ungala? Yes. So umhlonipha nawe? Ngimhlonipha nawe. Umnikeze indawo yakhe? Yebo. So inkinga nje isusolokho ukuthi usuyamsola ukuthi angenzeka afuna udla umuzi wakho? Yes, engenzeka udla umuzi ngoba sengiyagula bese exosha ingane zami bese ziyadinga ingane zami. Oh, kodwa bani ubudlelwane bakho naye ubaba njengamanje njengoba usugula bunjani? Usenako lokho kokuthi useyadelela ahamba yophuza abuya akhulume noma kanjani. Okay. Yes. Oh, ngicabanga makhelwane uzothatha kanjani lo daba umbonjani nje ngokumbuka kwakho umbekela ngaphesheya? Akulula ukuthi alithathe kahle udaba ngoba into enjenganalena iyashaqisa njengoba ewumakhelwane wami. Ngoba umakhelwane kuyekuthiwa umakhelwane phela umakhelwane wakho. Manje yena angazi ukuthi udaba uzolithatha kanjani umakhelwane. Kodwa umbuka nje umama onjani? Umama okholwayo, ovathayo, mhlawumbe umama ohloniphekile, umama nje vele ongawuthathi nje udoti? Umama
uwumuntu okholwayo, mhlambe kungenzeka ukuthi angixolele ngesenzo engisenzile esimbi. Okay. Umama ophansi nje, uthobekile. Yes. Ohloniphayo, Ohloniphekile. ohloniphekile. Because ngiyazi ukuthi possible ukuthi ungamazi ngoba nje ubuyongena kwakhe obvious nayo uzocheck ukuthi umuntu onjani lo muntu bengasathola ukuthi ngenza nje nomyeni wakhe. Even ngisakwenza nje ufuna ukubona ukuthi hey mhlawumbe ngaba senkingeni angangibulala lo mama noma kodwa nje ubusho mina ngizokukhola ukuthi uyamazi. Akekho umuntu abamazi akekho umuntu owazi kangcono umuntu abanganaye ukudlula umuntu lo ngazi. Angithi wena mungazi usikhona umuntu okhiphayo. Usuke urelaxile bese kuthi lozo ongene la emzini wakho yena usuke ebuka ngamehla awufo njengomagasela efuna ukubona ukuthi mhlawumbe ama possibilities njengoba ngiqala into ekanje that is why ubona ngathi manje ngiyaqhilaza ngembuzo eminingi kodwa senzeni kanjena ke sithandwa sami asingasimosha isikhathi ngoba ushilo ukuthi awuphilile kahle so ngiyakufaka imibuzo eminingi eyisiphithi kodwa kahle kahle daba ngikufakela mina ngifakela nomubukeli ukuthi azi nayo ukuthi hawo kwaqala nini kwenzakalani ingane ninazo nobaba ninazo nayo ubaba khona ingane yakhe nayo akuzona ezababa awunazo nhlobo ingane zobaba benithandanela nje for 15 years niphilisana ngendlela niphilisana ngayo kuseyuthe uqala ukugula wabona ukuthi ngoba usazi izinto eziningi there is a possibility ukuthi akudlela umuzi kusubona ngcono uhamba uyoconfessa kumama umtshela iqiniso ukuthi kwenzakalani nakhona silindele noma yini kumama silindele noma yini ngimama noma ngashisa umuzi wakho angenzeka futhi ngeke ngimblame umama lo subalekisela ukuthi udle ubaba umama oshisa ngiyadlala ngekwenzeke lokho siyathemba asenzeni kanjena ke ba asithola ucingo ngoba sesiyamfonela uzoyikhulumela wena ke sithandwa sami uwena uzokhuluma naye thina nje ukuthi kuhlale ngikuphi isibindi mina ule bungibuka nje kodwa nizobula efonini umbekela lonke udaba sozwa ngaye kumama ukuthi uthini kodwa ngithi abantu singabajaji ke bafethu ngokuvatha ngoba emva kokuvatha khona umuntu uyayizwa leyo nto so ngenzeka shunqa of days a possibility uhleli nomakhelwane 15 years ulala nomyeni wakho yabo nje into ebhlungu leyo kodwa ke asingagulisani kakhulu ahlaleni la esikuzele kulona buke lo Black Life njobe sechazile kuma ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi sivele sathi incingo sifonele yena umakhelwane siza ukuthi uzolithatha kanjani lolu daba lokuthi umakhelwane naye memthanda mhlawumbe ngiyacabanga I believe so kodwa kwase kutholakala ukuthi ubaba lo wazwana naye amshadile umama kodwa uyakwazi uphinda ayodla kamakhelwane and usehlale khona for 15 years so njengamanje manje bengaphilile kahle usenokuthuka ukuthi simply because lo muntu bebezwana naye emnikeza imtshela zonke izinto there is a possibility ukuthi aphinde amdlele nomuzi wakhe usefisa usatshela unkosikazi siyobona ukuthi unkosikazi uthatha kanjani lo daba asimfonele umama uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello? yebo sawona mawunjani Ngiyaphila unjani? siyaphila ukhuluma nomlangeni Magasela from Black Life TV sikuhlelo olubizwa ukuthi sikhipha izimfihlo angazi noma uma unaso yini isikhathi esincane ngoba khona umama oseduze kwami omakhelwane wakhe afisa ukukhuluma nawe ngayo Hayi singakhuluma. unaso isikhathi sami sami hello Yebo sobona. ngithi unaso isikhathi sithandwa sami Yebo isikhathi naso singakhuluma. ngiyabonga kakhulu mami cela ubamba kancane Hallo Mazondo njani makhelwane Yebo njani. ngiyaphila ntombi ngiyaphila Ubani lona ukhuluma? umakhelwane wakho ma Umakhi. yebo umakhelwane wakho ma Umakhe ngiyabona ngiyakuzwa. yebo makhelwane khona udaba la engisafuna ukuthi sike sihlale phansi njengaso makhelwane ke sibonisane kulona aluluhlanga makhelwane kodwa ngiyathemba ntombazane ukuthi lolu daba melifika kuwena njengamanje uzokwazi mhlawumbe ukuthi ungimukele noma ungixolele kunephutha la elenzeka ngalingeka makhelwane ngaqomana nomnyeni wakho Angizwa. ngaqomana nomnyeni wakho makhelwane isikhathi sesiside nje lento besifihlile njengoba nawe makhelwane uyazi ukuthi ngumuntu obuyahlale ngokungaphili Makhi wo. Makhi. Awukhuluma enye indaba. Ukhuluma umakhi lo sibingelelana njalo manje sesele lithi makhi wena.
Yebo. Hayi makhe ngeke ukhuluma ngento awuqale phansi indaba yakho angikuzwa yazi angizwa Ngalingeka makhelwane, ngathandana nomyeni wakho makhelwane. yini lesizwe USathane makhelwane ukhona phela ngane yakwethu. Angazi nami ukuthi ngizothi ngeke ngilinge uSathane unjani makhelwane. Ngiyacela nje. uthini kumina makhe uthini kumina yonke leminyaka makhe mina ngiyahlukumezeka ngiyashadisa ney'ngane zami makhe uyangibuka siyabingelelana siyaxoxa yini le yenza ukuthi ungi-avoide njalo uma ngifuna ukungena kwakho Makhelwane ngiyaxolisa makhelwane, akukho okunye engaphinde ngikusho. Yiloko nje makhelwane ukuthi ngicela ungixolele sisi ngoba ngenza iphutha nami sengiyalibona iphutha lami engalenza. makhelwane sesiphila iminyaka emingaka nawe sesiphila iminyaka emingaka igesi yakho lingakhiwa yonke le minyaka igesi seliyakhiwa kuqinisa mina ngisangeni mina kwakho awusezi futhi kwami kodwa ngisho ngidlula ngithi ngisontweni ngithi makhi uthi ungibeke makhe ngithi uyobuya noba uthi uyobuya nenkosi iyona nkosi le obuya nayo umyeni wami Awu iyona makhelwane. nkosi le umyeni wami ubuye nayo wesifeni elibuya nesifeni Awu makhelwane ngiyaxolisa kakhulu makhelwane. Babamela Ngiyaxolisa. kanjani mina ney'ngane zami babamela kanjani ezakhe iy'ngane ziyafuna zami ziyalamba Angicabanganga makhelwane ngasathi ngiyiqala ukuyenza le nto manje sengiyayibona ukuthi iphutha makhelwane wami. Ngicela nje ungisize. uqale nini ufuna ukuthi uyiphuphe Sengiyagula makhelwane, sengiyagula makhelwane manje iphutha liyenzeka. uyagula ufanini uzothi ugula nje ungithi uhleli nendoda yakho wena tshela indoda yakho futhi uyagula ngenzeni mina ngokugula kwakho Awu makhelwane. yini ofuna ngiyenze ngokugula kwakho Ungixolela nje kuphela makhelwane noma ngiyifake emhlabeni-ke makhelwane ngazi ukuthi ngixolisile kuwena. Yiloko nje sisi. makhange understand lento uthini ngey'ngane zami kade zifagilisa yonke le minyaka Ngiyaxolisa. ngiyayazi njani wayishina 5 years ukuthi iqede ngishumi tricky ngiyasifagilisa ngemali yasemadalidini ngasho Awu ngiyaxolisa makhelwane. Ukuthi indoda yami imali kuwo wena ney'ngane zakho bapho baba bey'ngane zakho bathuluya indoda yami imali oh makhelwane bangilahla kudala makhelwane baba bey'ngane. iminyaka engaka manje Yebo. hayi unazo iy'fihlo uyangizwa ngobani labo black life obafonisayo manje sekufanele ube nomuntu umufona mhlawumbe ukuthi indoda yami okuphi u-black life Wengekho makhelwane. ukuthi ubabhalele babekuphi mhla uthatha indoda yami Bebengekho makhelwane manje ngiyabona ukuthi iphutha afuneka amaphutha alungiswe engaze ngifice ilanga lokufa emhlabeni. khona kwakho ngifuna ukuzwa kwakho manje Okay makhelwane. uzolivula igate Cha makhelwane ngeke ngilivule igate ngizoba ngaphakathi. leli gate lakwakho likhiwe linomkuba phakathi likhiwe linendoda yami phakathi leyo ndoda thatha leyo ndoda uhlale nawo lapho kwakho ngihlale kwami ngihlupheka kwami eyami ingane isenyuvesi kumanje ifunda ngemali yami yasemadalidini kodwa indoda ikhona ubaba wabo ukhona yini eyenza angayiboni le ndoda wena uhlezi ushaya i-timing ungibingelela uzobheke phansi makhe wena amehlo akho uwavule uma-4 uhlezi ungibuka mina angibuki lutho ngoba ngazi siyaphilisana siyaphilelana ingakho ungasezi kwami ukuzocela manje ingoba le ndoda le ubuka ngoba ukucela wena kwami ngisahlala nendoda yami awusaceli manje siyabhebenyeka hayi kulungile Sawubona makhelwane. yebo sawubona Yebo kusawumlangeni Magasela from Black Life TV. Ngicabanga ngiyakuzwa mama nje ukukhuluma ngiyakuzwa futhi ukuthukuthela kwakho futhi angikujaji ngakho. Ngiyazi usiqhamungaphi but menginesifiso nje sokuthi if it's possible ungangaya kamakhelwane kwamanje uthi ukhula down a bit ngoba ngicabanga ukuthi ulaka selungibethe manje ungagcina wenza izinto ezirong ugcina uboshwe. ngidiniwe ngizobamba umuntu ngombamba ngimbhedele yazi ngokhipha imakusolise phansi Ilento engiyisabelayo mama ukuthi uzoboshwa phela khona ukuthetho. So kuyongena emzini womuntu uyomlokhuza khona ngakunikeze inkinga ngempela. So benginesifiso nje ukuthi mhlawumbe uzama ukuthi uwehlisa mhlawumbe ulaka kancane ethatha isikhathi sakho. Ngiyaku-understand-a la ukhona njengamanje kodwa nje awuhlala ekhaya uwehlisa umoya mhlawumbe emva kwesikhathi usungam-attenda kumakhelwane ukwazi ukukhuluma naye. kodwa besisi wami bengitshela nje wena lesistori wena sibuka kanjani Sibhlungu siyalimazana impela. Siyalimazana ngifuna uqamba amanga
kuyikona ukuthi thina umsebenzi wethu as Black Life TV ukunikeza abantu ithuba lokuthi benze lokhu abakufisayo ukuthi baxolise. Yizwa lento engishoyo. Kodwa nje woman to woman ngiyazi akuyona into emnandi leyo ukuthi ngakhona umuntu owenza kanje nakhona asikwazi ukujaja nje bechaza ukuthi nayo abantu besilisa babemshiya mhlawumbe wathi ekhiphela isibhungu sakhe sakhipheleka kumyeni wakho asazi. Nakhona lokho uNkulunkulu umehlulelwa konke. Uyabona siyalibona kodwa iphutha libe likhulu ngoba lo umakhelwane wami. Kakhulu. Ngiyavumelana nawe. Manje kuyangilimaza emoyeni masebenzisa kanje. Kodwa futhi sengibuhlungu mase ngibikela ukuthi useyagula. Ngihamba nomneneni sefisa ukuhamba mina sengixolelile. Manje wahamba makhiphi emhlabeni ungaxolile. Ngiyabuka manje ukuthi mase ngiyosala nesilonde singaseziphola nje. Ya nalokho nje kuningi asithembe uNkulunkulu sazosipha ithuba unikwazi ukukhulume njengomakhelwane bese ngoba usuzula udaba bese nathelelana amanzi sithando. Hayi ngiyafisa nje ngelinye ilanga angazi mina ukuthi ngonithathaphi noma uyena uyofika nani noma mina ngiyoza kuyena kodwa nje ngiyafisa ukuthi sihlale phansi siyikhulume ngoba phela okoniwa ngomlomo kuginiswa ngomlomo naye akazangayishele futhi washilwa yiyo le ndoda. Yebo ngiyabonga kakhulu kuyazwakala ukuthi umama okholwayo uhlakaniphile futhi nakhona because ngiyabonga kakhulu mama ngicela ukuthi sizozwa ngayo ukuthi umisa kanjani udaba uma ukuthi uyosibema sizobe sesifika futhi nathi asinankinga. Hayi kulungile ngiyabonga. Siyabonga Sandra. Ithi ngankulu ingazekeki uzizwa kanjani? Hayi ngihappy. Uhappy? Ngihappy phela ngoba nje umakhelwane usesixolelene nomakhelwane usethambile. Uthe ukwehla kancane. Uthe ukwehla kancane umakhelwane. Vese iphutha uyakwazi ukuthi ulungise lilungiseke futhi isimo sonke sibuyele esimeni saso. True. Yes. And sonke mesikhona into esibenefita eyintweni zobubi asibe sabona ububi. Yes. Ngoba manje usukujabuliswa into oyenzakalayo kanti yona yini. Ngiyabonga Sandra sami. Sizozwa ngawe-ke ngoba nje badesha umakhelwane ukuthi uma ukuthi uyosibema sizozwa ngawe thina sinankinga whether ufuna amakhamera be-on noma engabi on it's okay konke kufuna kuwena nje thina sobe sesikuhlonipha lokho. Okay ngani zami. Siyabonga nje buzwa-ke mbukeli we-Black Life TV nawo udaba uthathile umakhelwane phosa ucingo ngale kumakhelwane baxoxisana seza ukuthi hayi umlilo omkhulu ngale kodwa kahle kahle mesizwa nathi ngomoya siyabona umoya uhambe uwehla siyathemba ukuthi koba khona ukuthelana amanzi ngomakhelwane sobe sesazi-ke besitshele basitshele ukuthi kugcine kwenzakaleni. Thina wethu umsebenzi uphela le bafethu niyazi ukuthi kuwumsebenzi wami bafethu kuyangiphoqa ukuthi mina ezikhona empilweni nezinto ezenzakalayo ngeke ngithanda ukuthi abantu ngibaprovide ngochwepheshe so nakulesi simo ngiyafisa ukuthi masikuprovide ngochwepheshe abantu ozohlala nabo bakulule mhlawumbe kune-healing engazange yenzeka back then edinga ukwenzeka ukuze lento ingalibi iqhubeka uyayibona leyo nto. So mina uMlangeni Makasela ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu bafethu please make sure you do subscribe like share and comment sibonane futhi kwenye episode elandelayo. I'm out.